Impi-ke phakathi kwe-South Africa ne-USA isifinyelele emazingeni athanda ukuba phezulu. Namhlanje sivuke ngey'ndaba ezithi uDonald Trump uthi South Africa ngeke azayi-invite ngo-2026 kwi-G20 summit ezobe ise-USA. Hola Mtrampompo. Alright ke, uTrump ukusho lokhu nje akagcinanga lapho, ube sethena futhi uzostopha any funding eya eSouth Africa, that includes to AGOA or anything that deals with the US ne South Africa. Lokho kuchaza ukuthi ke i relationship between South Africa ne USA is at its lowest since ever. Lesi simemezelo ke sika Trump silandela isummit ye G20 ebise South Africa kule weekend le esiphuma kuyo, lapho khona iUSA engeyi-attendanga khona le summit, eyafika nje khona ngosuku lokugcina isizo handoverwa amaphepha, ihandoverwa eSouth Africa. uTrump ke uthi South Africa inqabile kumhandovela amaphepha, kodwa uhulumeni wase South Africa uthi bona banikezile abantu bebethunyelwe eUSA kwi-embassy yase South Africa amaphepha okuthi noma i-presidency ukuthi sebengayihosta i-G20 ngonyaka wango-2026. Sonke ke siyazi ukuthi i-USA yathi ayizukuza kwi-G20 summit ngenxa yokuthi eSouth Africa bathi kune-genocide against abantu abamhlophe. Namanje basasho njalo, kodwa umhlaba wonke uyazi ukuthi lokho akusilona iqiniso. I-USA ifihla okuyisona sizathu sangampela sokwenza ukuthi inyanye kangaka iSouth Africa. Namhlanje ngizokuchazela leso sizathu. Mina ke, ngoba ngincethezi, ngizohlehla ngikulandela emuva lapho khona lenkinga esuka khona nanokuthi why sizithola sekulempi engaka esiphezulu kwayo namhlanje eze South Africa. Iqala lana ke problem. iG8, okwakuwamazwe awu-8 okwakuhlanganisa iCanada, iFrance, iGermany, Italy, Japan, United Kingdom, United States neRussia, baxabana ngo-2014, bayixosha iRussia emveni kokuba i-invade iCrimea, okuyi-part of i-Ukraine. Ithe iRussia uma iphuma, ingoba yayisinobudlelwane yayisibuqalile long back nento okuthiwa yi-BRIC. Njengoba siyazi sonke-ke ukuthi akuseyona i-BRIC, sekuyi-BRICS. I-South Africa yayisanda kuyijoyina, yayiqede kuyijoyina ngo-2010. The first official summit eya-attendwe i-South Africa yayingo-2011. So ngo-2014-ke kwenzeka lesi sigameko sokuthi i-Russia isiyaxoshwa kwi-G8, isiba i-G7. Ever since then things never became the same. Why? Because i-G8 isa include i-Russia used to invite many countries. Asiwabale lawo mazwe. Yiwo wonke nje amazwe amakhulu anama-economies amakhulu, including i-China, i-Russia, i-India, i-South Africa, Brazil and many others. All right, but since after i-G8 yaba i-G7, amazwe afana no-China, no-South Africa, no-India awabange esa-invitwa kwi-G7 ngenxa yokuthi abe-align ne-Russia kwinto ye-BRICS. So ngicela ukukukhombisa ke lokho ukuthi ne-China nayo ya-affecteka. Since the transition from G7 to from G8 to G7 in 2014, such invitations to China have become less common publicly. Kusayi G8, iSouth Africa nayo yayihlezi invitewa noma yayijwayele uku-invite ukuthi izoba yi-guest noma i-observer. 2001 yayikhona, 2003 yayikhona, 2005 yayikhona, 2007 yayikhona, 2009 yayikhona, 2010 yayikhona, 2012 yayikhona. I-problem iqala lana ke uma sekukhishwa iRussia ekubeni i-part of i-G8. Ngicela uyilalelisise kahle ke lento. Ever since, even eSouth Africa base bengayimemi, especially ngesikhathi uZuma esawu president. For example, the most recent G7 outreach sessions involving a South African president were with Ramaphosa, not Zuma. Let me tell you when. Siyazi ke sonke ukuthi uCyril Ramaphosa wangena uba upresident wase South Africa ngo-2018 February, ngalesikhathi kade ku-resigna uZuma. Since from June 2018, uCyril Ramaphosa has been attending i-G7 meetings uma bem. Njengoba ubona nje, nango-2019 uCyril wahamba waye eFrance uku-attenda i-G7. Eyango-2020 ke yaphazamiseka because of i-COVID-19, yayidlange kakhulu ngaleso sikhathi. Kwaze kwaba yango-2021 wayi-attenda, yango-2022 kanjalo ke, wango-2023, 2024 kuphela i-G7 angayi-attendanga because kwakunale nto le yokuthi fanele kukhethwe i-GNU. Ilapho ke ke sabona khona uCyril Ramaphosa ephatheke kabi ukuthi kwi-G7 kuzokohlalwa yena engekho, since kwakunalento ukuthi fanele ekhethe i-GNU, like I said earlier on. But even nalena iya last year 2025, uCyril uhlezi enza sure ukuthi ukhona kulama G7. All right, you get now the point and you see the evidence. All right, now let me tell you ke what happened kuyona yonke leminyaka uCyril ekwi G7. Ngaleso sizathu ke iSouth Africa ibisilokhu ilokhu ihlabana nama loan iwathola from iIMF. Siyakhumbula ngesikhathi seCovid, amabhiliyoni ayilokhu echitheka efika la eSouth Africa, iIMF ithulula ezimali kanjalo, neWorld Bank nayo ibisiqhubeka ikwazi ukuthi isiboleke imali, isinikeze imali, amabhiliyoni ngamabhiliyoni 2020, since from 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, even this year we are still receiving ama loans from iIMF neWorld Bank. Nanso ke indaba lapha eqala khona, lalelisisa kahleke. Okuyiyonanto ebiwumnyombo we-G20 summit yango-2025 ukuthi South Africa took a posture yokuthi bafuna ukuthi onke lamazwe akweletayo, akweleta kwi-World Bank nakwi-IMF, angabe sachajwa kakhulu njengoba kwenzeka ngokwezikweletu zabo. Cyril ke took lama loans, but manje aseyamxaka, so he wanted to use i-G20 le ebise South Africa ukuze kuphase lama resolution. Ngizocela ukuthi uwafunde, just pause video uwafunde wona ama resolution ke lawa abezothathwa kule G20 le ebekade sihleli kuyo. Onke lama points akade ethathwa regarding iIMF neWorld Bank, njengoba ubona, ingoba kukhalwa ngokuthi ama developing countries awazi ukuthi adevelope kahle ngenxa yezikweletu ezihleli la abangakwazi ukuphuma kuzo. Ngaleyo ndlela ke lapho khona ke iUSA ingena khona. Lalelisisa kahleke, sesifikile ke lapho esiya khona. I-USA is the largest shareholder in the World Bank now ke, okusho ukuthi nayinoma mapha ama resolution athathwayo against i-World Bank kulimala i-USA. Alright, i-USA owns about 16.5% i-voting power abanayo kwi-World Bank. Lokho okuyenza i-USA ibe unumber 1 in terms of i-power noma i-investment abanayo in terms of i-World Bank. Now, for any resolution ukuze iphase kwi-World Bank, faneke ibe ngaphezulu kuka 85%, okusho ukuthi onke amanye amazwe ahlangene fanele kwazi ukuthi enze u85% and above ukuze kuphase i-resolution. I-problem is i-USA alone ino 16.5%, okusho ukuthi abakwazi ukuthatha ama resolution ahlanganisa i-World Bank ngaphandle kwe-USA. Same thing naku-IMF. I-IMF, the largest stakeholder of IMF, United States of America. Same setup. Collectively, the G7 countries control over 40% of i-IMF, giving them a dominant influence. So, ngaleyo ndlela ke, nansi ke la ikhona. Amazwe akwi-G7 axakwe yi-United States of America because bakweleta kakhulu nabo kwi-IMF ne-World Bank. That is France, Germany, UK. Manje sebesebenzisa iSouth Africa ukuthi ayilwe ne-US ukuze kwenziwe ama reforms kwi-IMF nakwi-World Bank. Now i-United States of America ithi le position esinayo sayilwela nge-World War 2 ukuze sikwazi ukuba nale influence wonke esinayo. Asikwazi ukuthi sizoyidedela kalula kanjalo. So asikwazi kohlala kwi-G20 summit ephusha ipropaganda noma i-influence yokuthi kudethronewe thina ne-US dollar yethu kwi-power esinayo. ISouth Africa ke isibe phakathi nendawo kulempi, okwenza ukuthi iUSA itargete ke iSouth Africa, ilwe neSouth Africa, ibayeke ozakwabo abanayo kwiG7, kodwa ilwe nalabo abaphaphayo beyongena entweni abangahlangene nayo. Yini ehlula iSouth Africa ukuthi iqhubeke nokuphusha into yeBRICS Bank, siphume kwi-IMF neWorld Bank, ngoba zonke lezi inkinga ezizayo nezisilandelayo zisuka lapho?